Well, good morning. Siyakubingelela kwiMbizo podcast. Khumula silandela senkundleni zokuxhumana iMbizo TV. All right, compliments of the new year or new season. Igama uStressless okamhlongo umxolisi. Sibuyileke. So episode yethu yokuqala ku2025 lesirecordayo manje. Zike sinawe siyabonga kakhulu. Khumbula ke sekuthena ungasilandela einkundleni ke zokuxhumana nje asikhona sitholakala. Khumbula ukuthi le iyona iMbizo podcast. La sikulethela khona ama guest akho owathandayo and abantu osuku bavotelile of course. So that is why sihlala nabo sikhuluma nabo izinto ke eziningi ezahlukahlukene. So today we have umncedisi wakanxumalo umkhatshwa from EIFP, of which is Inkatha Freedom Party. We PR Councillor kumasipala weTheku, of which is umasipala ke omkhulu esifundazweni saKwaZulu Natal zike kuyimetro. Sikhuluma ke naye ngezinto eziningi ezahlukahlukene ezithinta umasipala weTheku, ezithinta ke EIFP, as wazi ukuthi I think this year bazo celebrate 50 years makuthi ke angiphazami, but uzozwa ke, right? And uzothola nokunderstand ukuqonda ukuthi masikhuluma nange youth brigade of IFP sikhuluma ngani. So ziningi izinto zokwazi ukuthi ke uyithole. So asibizaneni sonke ke especially ke mawukuthi umuntu othanda kakhulu iIFP nokholelwa kakhulu kuyona iIFP, especially nakena ke umntwana the late uNkosi ke yakabuthelezi eseyabuza. Mkhatshwa, morning, sakubingelela. Morning, Stressless mfowethu, ngibingelele kuwe, ngibingelele kubalaleli bonke. Siyathokoza ukucosha ithuba. Compliments of the new year to you, nozakwenu nabalale emakhaya. Sure. Ngathi unyaka wabo abanezibusiso, uNkulunkulu abanike nje konke nje abakufisayo empilweni zabo. Bengakhohlwa ukusikhulekela njengosopolitiki. Ngoba njengoba silapha nje umntwana sinikeza khona ukuthi asiyiphethe thina kodwa siphethe abantu bakaNkulunkulu. Oh yes. Lingenzeke iphutha nangelilodwa ilanga sibona abantu besithanda besivotela bese sicabanga ukuthi abantu abethu. Happy New Year to all of them. Sharp. Ukhuluma indaba yokuvota. Just a quick reminder, 2026 ama local government elections. By the way, last year besinama national elections where kwenza izinto eziningi yabo kwakuquka izinto eziningi, but let's start from youth brigade. So what is your position lapha kulokhuzane kuyona youth brigade? Position of kwi province yaKwaZulu Natal, iposition yakho occupayayo. No, in fact ngunobhala mina wentsha lapha eThekwini. Yes. We-IFP Youth Brigade wophiko labantu abasha. Uma sikhuluma ngabantu abasha ke sikhuluma nge-IFP Youth Brigade bese sikhuluma nango Sadesmo. Oh yes. Is of which ama student movement. Yeah. So ke njengonobhala ke onke ama structures asuke ephethwe wena. Yeah. Ama programs okusuke kufanele ukuthi ama structures ewa implement ngaleso sikhathi aqhamuka kimi njengonobhala. Then ke kwi province ngiyahlala khona if kunama extended IFP Youth Brigade, kanjalo futhi na ku national if kunama extended youth brigade I also sit as unobhala wentsha waseThekwini. So far kuhamba kanjani? Are you guys happy with indlela ekwenzeka ngakhona in terms of ekulideni ama universities? We all know ukuthi there is EFF, of which is a student command. Yakhumbula kwi NPA yabo bathi bazoshintsha ngekusaba student command. I can't remember bathi ke sekuzoba yini. There is SASCO, njengamanje kungene MK, you know. So kumi kanjani kuma universities? Are you guys occupying any positions, leading any universities in South Africa? Ithini into? Yeah, yes, we do. In fact, as Usadesmo, we are growing. Yeah. We are growing because as we speak, upresident waseThekwini College ungowe Sadesmo. Oh, okay. Yes, Free State SRC iphethwe ithina. eDandi
ithina esiphethe ezosadesma ama colleges amaningi Yeah. but university it's only I Free State Okay. then unongo I mean to say ungoye siwe SRC but we are Yeah. not leading but siwe SRC obviously yeah but we are growing Well, ilokhuzane IFP is more powerful north of isifunda saKwaZulu-Natal. So I was expecting ukuthi uzothi uzoqala njengongoye. No, ongoye. No, we are leading ongoye. So asibangiswa umuntu. well kwakunjalo before iIFP yayidominate khona ngapha Yes. well indlovu ke yaluwela uthukela Yeah. yaluwela uthukela yangaluwela uthukela kuphela Yeah. but yawela yakwa namanye ama province Yeah. I think you'll remember I program ka president uVelenkosini Hlabisa ayiqala ngo2080 I mean to say ayiqala ngo2021 eyayithi we are expanding the footprints of the IFP. Oh, yes. We'll do door to door district to district, province to province, expanding Yeah. the footprints of the IFP, so that is why ke sakwazi ukuthola amavarsity afana no Free State, and we are doing very good kulezi indawo koMpumalanga sinama councillors ahlalayo kumasipala Gauteng well nakhona ke well ke IFP biyenza kangcono ke even before Yes. because bekuyizona ndawo lezi ezu2 well kade siyovula ioffice eNorthwest 2 weeks ago liyovulwa uNational Chairperson ehamba no National Treasurer Yeah. umhlonishwa uGwala benoNaren Singh. In fact the program of the president ayiqala ngo 2021 it really worked because lezi indawo lezi sikwazi ukuyivula because esikwazi ukuyivula kwamanye ama provinces zaqalwa ileyo program. Angeke ukholwe nje ukuthi ngangingakabi ikhansela sihambisa iprogram eVenda sizoya kuma election ngo2021 safica nje amalungu eIFP ekhona nje emaningi, so that shows the growth. So ngiphendula umbuzo ukuthi yes besikakhulu ngapha but indlovu now it's expanding itself. Yeah, so tell me, because I know ukuthi abantu abaningi uma kukhulunywa ngeIFP then isithombe sifika kuqala kufika inkosi yaKaButhelezi eseyabuza njengomsunguli wayo iIFP. Yes. You know, so after isizwe nezwe nama members eIFP nabathandi bepolitiki nje at large kuvela indaba zokudlula komntwana, sabanjani isimo within iIFP because inina abantu ebenisebenza naye eduze kakhulu umntwana, sabanjani isimo? Well, firstly it was painful. Kwakungamukeleki inhlobo umuntu eqala nje ukuzizwa lezi indaba ababhlungu kakhulu. Well umntwana ke kwakuumholi loya kuumholi njalo isimo esizofika ehleze nilungiselela sona. I remember kuzoza iconference eyahlala ngo2019 lesafike sakhetha kuyo umengameli okhona njengamanje umhlonishwa uVelenkosini Hlabisa. Wasilungiselela wasihlalisa ama National Council abamaningana esilungiselela ukuthi no, now I'm not fit enough ukuthi ngisangaqhubeka ukuthi ngihole iIFP, but ngikhuleni engizokwenza nje ukuthi mina ngizokweseka lo enizomkhetha nina. Wasilungiselela esithi isikhathi, and ukusilungiselela kwethu I think wakuqala ngabo 2016. Okay. Ekulungiselela esilungiselela efuna ukusilungiselela ingqondo zethu. So umntwana ubehleze kusho njalo ukuthi ukuphila komuntu eBhayibhelini bekholwa umntwana kakhulu ethi uNkulunkulu ukubekela ukuthi umuntu ufanele aphile iminyaka engama-70 emva kwalapho umuntu usephila ngomusa kaNkulunkulu. Ngakho ke naye njalo ehleze esitshena ukuthi usesemseni kaNkulunkulu, usephile emseni kaNkulunkulu, lokho fanele sikubonge kuye. Well ke kwaba nzima ukwebuza kwenkosi yakwaButhelezi. Well njengabaholi kwakufanele siqine
because ukungaqini kwethu o comrade nabo sibalahlisa ithemba ngoba ukukhuluma nje iqiniso stressless fowethu nabalele emakhaya. You know, most yama followers ka IFP including myself njengoba ngibona nje ngingaka 32 years old angizange mina ngize emhla ngijoin inkatha but ngajoin uma ngosuthu Buthelezi and most yethu we IFP sajoin uma ngosuthu Buthelezi then sathi ke sesiphakathi ke ku IFP then that's where ke saqala khona ke nathola nama policies all those things saqala ke sayilandela ukuthi what is this, because it's very much important ukuthi into uma uyijoin uyazi ukuthi yini le ngiyijoinayo. So that's where ke but ke iningi lethu la joina umntwana okwaphinda ngene semlandela because into mina ngiphuma kwi background engeyinhle kahle ekhaya, so ngifisa ukuthi sengiphasile but ngiye esikoleni ngifuna ugrade 12 but ngiyabona ukuthi hayi ngeke ngize ngikhona. But if ngizwe islogan sikalobaba esithi education now, liberation later, education for liberation, nansi into engiyifunayo, let me support lo baba lo ukuze lento izokwenza ukuze mina ngizokwazi ukufuna. So that's why mina ngathatha isinqumo sakuthi angilandele lo baba lo up to a point where ngithatha ke membership yami ka IFP. So kwakulukhuni ngalondlela because iningi lethu la joina uma ngosuthi uButhelezi ubuqotho bakho ubuke indlela ipolitiki osopolitiki abapolitika ngayo kulukhuni ukuthi bekhuluma iqiniso. Uma ngosuthi was a man of peace, man of truth ngaso sonke isikhathi elikhuluma iqiniso libhlungu linjalo. Ake ngikwenzele nje isibonele ngaziyo nje ukuthi abalele abasazi ngentshontshele nje kweminye imihlangano yethu esasuke sinayo. Mntwana kwaukuthi uma kunama issues akhona ngaphakathi bese kuba khona abantu abahambayo beyokhuluma kuye betheni hey ustressless indaba ezitha useqala icampaign yakhe endaweni ukuthi kanje umntwana waphinda angene besithi mayihlala nje National Council ebese thene ahamba embhobheni athi Nxumalo kade ukhuluma ngo stressless uthi awuzokusho lapha embhobheni lokade ukusho. So bekuyindoda enjalo bekuyindoda enjalo ebengayifihla izinto abamaziyo nje umuntu abazovumelana naye. So ube umuntu obethanda ukwenza izinto obala yikho into ade uhlobo lomuntu kade umbona umntwana ehuyena bekuwumntwana okwaphinda ngeneke uqobo lwakhe lolo ke. So kwakukhulu kakhulu akwamukelekanga kwakungathi sihanjelwe umzalo ozizala ngokwenyama kanti silahlekelwe umzalo ozizala ngokwepolitiki. So did it cause any divisions within IFP ukudlula kwamntwana mhlambe kube khona abafuna ukubanga ipower? Yeah, understand, because I-hate isidlulile noma isibuzile. Why lo mbuzo ngubuza Mkhatshwa? You'll remember ukuthi kuma public platforms bekunento ethi usihlalo weprovince nomengameli of which is a president wenhlangano kunokungazwani kubona. Unfortunately angingaze ke ngihlale phansi with usihlalo uNtuli, but sengeke ngahlala ikhathe ningani impela with upresident kwamanye wama interviews and ubehleze yisho lento uthi hayi no abantu nje abayikhulumela into engekho leyo. So did it cause any divisions? Not at all. Not at all. Ngifuna nje ukukhuluma nje iqiniso. Ngiyumholi kufanele ngelikhuluma iqiniso umntwana asifundisa lona. It didn't cause any division. We are in politics. We are contesting elections and we are not alone. Sinamanye ama parties afisa ukwenza kangcono than us. Well, uma kubhekwe kuma conferences, all parties ayayilungiselela. We are a democratic party anyway. Siyayilungiselela. But unalento ithina idemocracy siyiqonda ngayo as IFP. I don't know if all parties are like that in. But uma ubheke kuma internal elections, ngizothi stressless ngikholelwa ukuthi mina ngaba usihlalo.
hayi uZwide ngikholelwa ukuthi ngaba unobhala but angideny ukuthi uZwide akayena umholi no angikudena ungumholi kodwa I think iposition anga occupy very well its secretary and Stressless is chairman now ke that's where ama division start bese athi omunye I think kungaba umlungisi mabaso ngaba good as uchair and uZondo engaba good as usecretary so that's where ke qala khona kube khona abantu abazobona ngendlela engibona ngayo in fact not about ama branches abuke ngaleyo ndlela anyway uma vele siya kuona ama internal elections vele ama branches efuna ahlale aqoqa wabuke abaholi ukuze uma ethumela idelegation yawo azi ukuthi hayi thina njengale branch siyophakamisa ubani well ke ingakho ngithi ama division awazange aze aba inkinga and umuntu osuke ekhethwe iconference ekhethwe inkomfa siyamlandela uyena mholi wethu loyo okhethwe iconference because asuke singaye lapha ukuyokhanda inzondo nokungaboni ngaso nokuthi asifuna ukungaboni ngaso lini well ke le yokuthi abantu in fact upresident nosihlalo waKwaZulu Natal abazwana angazi ngoba laba abantu bahlezi bendawo ngaso sonke isikhathi kuma campaign usihlalo uyaqonda uMphembu uyaqonda ukuthi uVF upresident wakhe onke ama programs ekade wenza ngaso sonke isikhathi ube wa reporter ku president athi president this is the proposal enginayo ngama programs engifuna ukwenza kwaZulu Natal ameme futhi angamproposal kuphela ameme even if I province inama strategic workshops uyameme upresident ukuthi president be part of this but uma iparty uyibona as I've said ukuthi anyway political party that is contesting election uma uyibona iparty ukuthi hayi no le party le ngazathi iyakhula so vele amanye ama parties azofuna ukuzofaka unyawo le data afuna ukusixova ngaphakathi anyway we are a very strong party and abantu bangakufakazela lokho bazama ukusixova ngoNadeko savuka bazama ukusixova ngoSadeko savuka bazama ukusixova ngoNFP savuka sile party ekwaziyo ukubambana ngaphakathi well angisho ukuthi azikho into zethu ezikhona ikhaya nekhaya linentuthu yakhona uma kuphukumusha imula lapha ngaphezulu kusho intuthu awazi noma eyamadaka noma eyalolu buhlobo lenkulu but umuzi nomuzi unentuthu yakhona kodwa inhlanhla esisenayo ukuthi sesakwazi ukuthi njengengane zikaMntwana uma kukhona lapha esingabonanga khona ngesoleni sibuye sizohlala phansi sikuxoxe kudlule kade sekuma election sigijima ngendlela eyisimanga bekungenzeka ukuthi mhlambe kube khona lapho engingakumemi khona ukuthi nayibo Stressless ngicela ukuthi ngenxa yejubane ebikade likhona so ke sabuya futhi kuma election athi hayi no bafowethu uma kukhona lapho esinyathele khona ngendlela engafanele bekungeyona inhloso kodwa bekungenxa yejubane ebelikade likhona so ke leyo nhlanhla ke esisenayo sisakwazi ukuhlala njenge sisaqonda ukuthi sizingane zandawonye so ngisho ukuxabana kwethu sixabana njengengane zandawonye sixabana kube khona inzondo ngakho ke hayi lento futhi ngiyayiphika ngakho ngithe nje ngifuna ukukhuluma nje iqiniso njengoba linjalo le phakathi kwa president nosihlalo kwaZulu Natal awekho ama division noma ukungezwani abakhona anyway usihlalo upresident well it's a leader that one upresident uyazi ukuthi umhlalo waKwaZulu Natal uhlala kwaZulu Natal ngokokwakhe and uyazi ukuthi uNtuli usihlalo wakhe so anytime uma embizile kufanele aye ngoba umbize njengosihlalo wakhe ngakho upresident uyawaqonda ama structures uyakwazi iprotocol ukuyilandela njengoba injalo same as usihlalo waKwaZulu Natal uPrem uyaqonda ukuthi this is my president ngakho ke uyiprincipal yami everything ayishoyo it goes as it is. All right Imbizo podcast khumbula ke silandele enkundleni zokuxhumana ungakhohlwa ukusubscribe ku channel yethu lapha ku YouTube singabonga kakhulu namakhansela amangaki eThekwini sinamakhansela u17 yes 3 ward councillors plus PR councillors shothi ama PR ma 14 ama PR 14 then 3 nise ama ward councillors ena kupha kwamashu ehostela nasemlazi nasemkhomasi
Oh, Yes. okay. Now, question yami ke la eyakhona ebiyenza ukuthi ngiyibuze le yamakhansela. Simi kanjani isimo because ngokujwayelekile abantu abaningi bathi mawukhuluma ngeIFP then you must know ukuthi ukhuluma ngabantu specifically abangamaZulu, right? Ukhuluma ngabantu abalandela amasiko. You understand? So ukhuluma ngabantu basemakhaya. Yabona? Ukhuluma nje ngomuntu othi mawubona umuntu owumZulu then you must know ukuthi lo muntu lo uyinkatha. Right? But now isikhathi esiphila kusona esinye isikhathi izinto ishintshile, you understand? Kungena izinto eziningi hence why nala eThekwini uthi ke nama councillors awu17 and iThekwini imetro kushuthi mawuqhathanisa zavela abantu abahlala eThekwini nabantu abahlala emakhaya indlela abaphila ngakhona ihlukile ngeke izifane. Ubukade usho manje ukuthi benivula amalokhuzana ama office leko vendor yabo yonke kushuthi ngamanye amazwi ifootprint yenu iyasabalala. Yes. Right? Yes. So culture le IFP eyakhelwe phezukwayo, do you think senikwazile ukuyiguqula sekutheni yamsane nesimo ekuphilwa kusona njengamanje? Well, angilungisela stressless. IIFP ile eyafoundwa ngo1975. But before IIFP kwakuyinkathi liberation movement move to inkatha yenkululeko yesizwe then kwase kwaba inkatha freedom party Yeah. lay democratic party. IIFP ukusungulwa kwayo umntwana okwaphinda ngene ngenxa ukuthi wayefuna ukuthi kukhululwe iziboshwa ezayiboshiwe ngenxa yepolitiki. Wathi umntwana okwaphinda ngene kufanele asungule iqembu. Wase elulekwa umalume wakhe uBishop Zulu. Wathi uma nje uke wasungula iqembu lezepolitiki liyovalwa ngalolo suku bese nawe uyaboshwa. Ngoba ngaleso sikhathi leso amaqembu umuntu omnyama kwangavumelekile ukuthi akhulume ipolitiki ngenxa ukuthi abelungu basebebona ukuthi abantu abamnyama bayabona ukuthi ipolitiki iyona ezobakhulula. Kodwa ke uBishop Zulu wayesemelule ukuthi vula inhlangano nje yamaZulu. Ngiyakhumbula ukuthi umalume wakho kayikhona inhlangano ayenayo eyayibizwa ngenkatha kungeyamaZulu kusho uBishop Zulu esho kumntwana. Ngakho ke vuselela leyo nhlangano leyo usebenzise yona kodwa kungabi ipolitical party. Wayeseke umntwana ke eyivula ke inkatha liberation movement. Eyayikhona eyingapolitiki kodwa eyayikhuluma ukuthi yena asivikele uZulu futhi ke ukuze nami ngiyokhona ukuthi ngikhulume le language ukuthi yena iziboshwa ayikhulule ngenxa yepower engizobe senginayo nginikezwe amaZulu. Ngikunikeza le background ngenxa yokuthi vele kwaze kwafika ngalesikhathi esesungula ke umntwana waphinda ngene iIYY sekuba iIFP sekujoyina ke manje ke Ambrosini ababe ngabelungu nabanye ababe ngamandiya kwaba uFoster waza kuyena wathi uzolivala leli qembu leli ngoba wena iqembu lakhe elamaZulu. Wathi umntwana aphinda ngene no inkatha liberation movement ngayivala. This is a political party. It is no longer le inhlangano yamaZulu. So ke kwasala ke leyo nto leyo kwabengazathi ke inkatha but le IFP ingakho sebekhona nje ubona ngikubalela Honorin Singh nalo oseparliament njengamanje ominister wakwa youth and women ongowesifazane baningi abaholi bethu njengamanje abakhona but ke even kunjalo siyazi ukuthi na uKhongolose wakwenza lokho ayifaka leyo propaganda leyo kubantu ukuthi hayi inhlangano nje yamaZulu le kuphela enzele ukuthi laba abanye abantu abangabesuthu abangamaXhosa lezi ezinye izizwe zingayijoyini iIFP but ngalesi sikhathi lesi futhi umntwana owaphinda ngene ethatha ingwavuma eyibuyisela KwaZulu Natal. That's where ke abantu bangakulelo side lelo ngoba ingwavuma indawo ecishe ibe seduzane nakoSwatini bayiqonda ke iIFP
ngoba ngikhuluma nje umeya wethu wasemhlathuze uXolani Ngwezi abantu ke ababa ngama benefit ukuthi ngwavuma ibuyiswe ngapha but ke ngakusho nje ukuthi iIFP njengoba nje singabaholi bentsha futhi abaphila kulesi sikhathi we are trying by all means ukuthi intsha si recruit futhi sitshengise ukuthi ama policies kaIFP asebenza kanjani futhi engaliberator kanjani lelizwe laseNingizimu Afrika. Are you winning? Yes, we are winning. Yeah. I know we are winning because uma senza ianalysis yethu as IFP sithole ukuthi abantu abavotele iIFP kakhulu kube youth. Uma sibala ke youth sithi 18 to 35. Okay. Uma ke ianalysis yethu sithole ukuthi u76% are youthful abantu abavotele iIFP with our analysis. Yeah. So that is why I'm saying we are winning. Okay. We are winning. Ikhona ident eyenzekile kwiIFP kuma elections abekhona last year in terms of ama numbers ama seats legislature. Well angeke ngize ngikubize ngedent because angazi ukuthi ngingakubiza kanjani ngedent and yet sikhulile uma ubuka ama previous numbers ethu eParliament now sikhulile so angeke ngize ngikubize ngedent because sikhulile bengingakubiza ngedent only if besinama members awu5 then now sesinama members out so instead ngibone igrowth so ngibone igrowth kakhulu ukuthi lebaningi abantu ababe benethemba lokuthi iIFP ingayiphatha kangcono iKwaZulu Natal neSouth Africa nje yonke ngoba phela ama election bekwe national and provincial so ke mina ngibone growth in national and provincial. All right, let's come back la eThekwini. Ayiniphathi kabi issue yokuthi ema hostel njengakwaMashu naseMlazi e17 ama ward enu but then kubonakala indaba yobugebengu indaba yokubulawana kwabantu ibonakala yanda kakhulu akunikhathazi lokuthi kwenzeka kwiward yenu la nibusa khona ngeke futhi kungasikhathazi empeleni akufikiselani ngobuthongo ubuthongo abufiki maqhamuka nje laphana endabeni ukuthi kufa abantu kwaMashu kufa abantu ehostel in such a way ukuthi even if nje kuthiwa ehostel kubulala abantu amathumba vela abantu ungakuzona nokuthi liphi ihostel amathumba vela abantu ngakho ke ngisho ukuthi akusilalisi kahle because akuyona into esi-encourageayo man ukufa nje komuntu nani wakuthiwa kwenzakalaphi noma kuthiwa kwenziwa ubani akuyona into efanele yenzeke leyo ukuthi umuntu akhiphe omunye umuntu umphefumulo so that is why ke imbizo sayiqala ngo2014 imbizo well angazi ukuthi ibhola lidropeke phi ngoba ubabuye lesimchunu ngiyakhumbula eUpremier sasisebenza naye kakhulu well ke noma ke kwakukhona ezinye izinto ayifuna ukuzenza edlala ipolitiki but kwahamba wayiqonda lento yasema hostel ukuthi hey no lento akuyona into okudlala makhuluna ngokubulana kwasema hostel akuyona into yokudlala wayisebenza then ke yafa noma yathi ukudropa kancane ngesikhathi sika Premier uzikalala so that's where ke saqala khona sathi hey no ake singene kungcono siyisebenzele namaphoyisa direct saba ingxenye njengo-IFP ukuthi cancel lead this but sizoba ingxenye nathi njengo-IFP to check ukuthi izinto zenzeka ngendlela yini kwathi ukwamuka kwaphela futhi namanje asisho ukuthi sithi kuphelile but sekungcono kakhulu compared to before kwakulukhuni kakhulu kwaqhuma isibhamu usuku nosuku kufa umuntu usuku nosuku nakhona futhi uma ukulandelela akuyona impi yepolitiki impi yegodi sisuke enkandla sobabili masuke enkandla sobabili ngihlala kaChwezi wena uhlala eMahlayizeni usuke eMahlayizeni uzoshela intombi ngapha mawushela intombi ngapha iqome ethi sikuqomile
uyimithise ungayihlawuli usuke abafana abangale bezofuna ke imfanelo zakuboke then ke kube impi egodi nisuke ke nize ngapha eThekwini nizofuna imisebenzi nifike nihlangane ehostela uqaleke leyo mpi ke leyo ke impi izimpi nje eziningi zasemahostela everywhere emahostela ngabe isegoli ngabe yilapha KwaZulu Natal azinokwenza with ihostel. There has nothing to do with the hostel, there's nothing to do with politics. Well mhlawumbe ngokwepolitiki kancane ngoba nayo le but sengiyichazile le ukuthi ene impi kakhulu isuka umongo wayo ilenje yempi zeyigodi isuka sobabili endaweni eyodwa then kwaba impi egodi then sesizoyiqhubeka ngapha ngoba siyabonakala then yepolitiki nayo ikhona kodwa ayikho kangako so that is why ubona engazathi uthi mawufika eKK bese kuthiwa hayi ANC la iIFP ayifuneki hayibekwa kabi mayibekwa kanjalo ngenxa yokuhlala phansi nokubuka isimo sokuthi abantu bafa kangaka emahostel yibo futhi abantu bonke abahlala bevumelane bodwa bethi hayi bafethu ukuze la kungabi namsindo asikhethele okungcono ipolitical party beyodwa ukuze kungeke kuze kube namsindo ngoba sekubona ukuthi uyaphuma ngapha uNC uyaphuma ngapha iIFP ugcine sekunomsindo sekuyakolodelwana uwinile lo udle sekuyakolodelwana lo uyacasuka ushalo ngesibhamu kube nje impende awusubulala uzakwethu ugcine ke kufika ke iIFP zongela uthi wena awubulala uzakwethu ngoba ethi iIFP kwagcine nje kuyinto enjalo so kwagcine ke behambe ke yahlala phansi ke yaxoxwa ke njoba nje well maningi akhona akungithiwa le ihostel leIFP stronghold iANC stronghold so kanjalo but bayihlala hayi ukuthi kodwa abekho ngaphakathi kodwa kuba ukuthi nje ayikodwa musukuqhakambisa kakhulu ukuthi wena iIFP but hayi ukuthi baya ngabela ukuthi ungaba enye political party you know but ke because even kuthiwa kufika abanye abaholi hayi abanqatshelwa bayangena nje befike becampaign kahle beyiphumela avala ukuthi ngoba la kugqoke wena iskipho esiyelo la kungena iskipho esimhlophe kuphela then no bayangena nje becampaign then bephuma just that nje uma bezoza kufanele kulungiselelwe ingqondo zalabo abantu labo ukuze bengaze besusa umsindo isidingo singakho bayitshele bebesho labo ukuthi hayi sizofika ngosuku lokuthi sizocampaign sokuze kuzoba isikhathi esingaka then ke bese ke bebiza ke umuzi ke bese ke uyabikelwa ukuthi hayi kuzofika abantu abawukuthi bazocampaign ngaleso senzo leso kugwemwa umsindo nakho lokhu kubulalana bese ke kuzofakwa ipolitiki. You know what I remember at some point ukuthi ihostela lo mama noma labantu besifazane la enkabeni yedolobha iThokoza I think around 2000 I think 2-3 and before lalibuswa iIFP yabona kwakaziwa nje ukuthi hayi no la nje le hostel le IFP so it's either uyinkatha or uyaphuma yabona kwenzakalani because I think IFP is no longer a majority ema hostel amaningi in fact. Well ngiyathanda ukuthi uyayiphatha leyo ngiyayithanda ukuthi uyayiphatha leyo because ngaso sonke isikhathi abantu mabe khuluma kufanele ngathi nje IFP violent IFP nje but uma ukhuluma izinto ezifana lezo omunye umuntu kuyaba khona ukuthi hawo kwangempela ukuthi iIFP ayiviolent so uyavumelana yabo well it's true. In fact eThokoza it's 50-50 it's 50-50 eThokoza nje ngiwakhona mina ama issues amaningi eThokoza bawaletha kimi nami into eziningi ngiyabanikeza and mangifika khona well ke ngiyikhansela mangifika khona nginikeza nje wonke umuntu mene issue khona it's either ngabe indawo ingokuhlala noma yini angikhethe ukuthi uyini well ngiyabaza bakwethu futhi ngiyabazi futhi nangingibona bakwethu kodwa uma ngize ngokumsebenzi kamasipala angibheki ukuthi ugqoka iskipho esinjani uhlala nje nami phansi ugqoka iskipho esiyelo sixoxe futhi ngikusize bangofakazi bayazi so ngisho ukuthi ke
ithokoza ingelinye lama hostela eli demonstration yalento engikhuluma ngayo ukuthi labantu laba bahlukene ngokwama political parties but bahlala ndawonye well ke kuyeke lokhu ukuthi ke ngaphakathi kuba nakho abaphethe abangontsumpa babuye basebenzisa ipolitics but bayahlalisana well engisho ukuthi ke akukho kwenzakala it's just that phela ikhathi ehostel uyahlala kube khona ukuthi fanele ubuyele ekhaya ngoba usukhulile then ke uma uvule kumbhede then kungena umuntu ke kanti bese kuyisikhathi ke phela ke se democracy sekukhona ontsumpa abangaphathi baba hostela esengaphansi nje kamasipala eservice omasipala ngakho ke uma ubhalisa umbheda ubhalisi kunqumalo ngoba nakho unqumalo kade ahlale usela kodwa ubhalisa ngitsumpa nguyo ofaka abantu so ke that's where ke kwagcine ke sekuend up kulesi simo ke esikusona njengamanje of which we are happy anyway because wonke umuntu unalo ilungelo lokuhlala phela ehostel angeke kuze ukuthi file kuhlale IFP la noma kufanele kuhlale ANC la noma kufanele kuhlale ubani kodwa bonke baze lapha emadolobheni ngenxa ukuthi bafuna ukuzofuna umsebenzi so if ihostel li choice again so akahlali so eThekwini navota with iANC ne-EFF kanjalo o naba anvotanga nabo ezike iANC manje occupy iposition yobumeya you mean kumasipala yes direct kumasipala ku council kanjalo okay yes no empeleni angithi iGNU neGPU now we are in GMU here because it's government metro yeah well iANC kube iIFP kwaba iDA not iEFF iEFF ayizange ize ivote ngosuku lweCouncil but while time goes by yangena iEFF yangena oCouncil umvubo yes okunguye futhi usihlalo wakwa human settlement yangena iEFF ake ngichaze lento please ukuze abantu bezoyiqonda kahle abantu ngeke ngizwe nje bekhuluma bethe nawu iIFP nayo isingabadayisi isihamba no ANC abantu ababulaliswa uyavuma kodwa ukuthi babulaliswa no okay you mean us no angivumi mina iANC I don't know but us no I'm asking you ukuthi uyavumelana nalabo bathi senabadayisi nehamba neANC abantu ababulalizwe so iquestion yami ke ilapha sekutheni uyavuma ukuthi babulalizwe well not really not really because I'm in government I understand ukuthi izinto zenzeka kanjani at the same time futhi I'm in a position yabo laba bathi uANC ubulalizwe because mabethi babulalizwe bakhuluma ngecorruption so uyavuma ukuthi ine corruption well yes okay kukhona izinto engazenzi kahle because zikhona ezinye izinto ama findings akavela ukuthi no lapha yenzanga kahle abantu bexoshwe ngikhuluma ngoZandile Gumede ube umeya kwavela izinto zo corruption waxoshwa kwangena omunye umeya so but imake emkhathi because manje uvula amanye ama page ayikubhodarishi especially mhlambe kule oyibuzayo eka former mayor uGumede ukuthi kunama findings enzeka yes oqoqwa kwaDoti kumasipala weTheku yet till today icala noma inkantolo yakazisho ukuthi you are guilty of 1 no 2 no 3 yes and it's been years well I remember mawukhumbula noma ukukhumbuza abalaleli emakhaya imashi eyayixoshwa uZandile Gumede yayilidwa yimi
yayilidwa yimi imashi ukuthi uZandile semnikeza 7 days ukuthi aphume kuleli office now kwaba yithi as IFP Youth Brigade engangihola lo mashi ethi ukuthi usaphenywa but thina as Youth Brigade asimdingi leli office ngenxa ukuthi sikholwa ukuthi lonke uphenye olwenziwayo uzoliphazamisa ngakho akaqhele so that's where ke iANC yamqedisa mawukhumbula kahle even uANC wayengakayi adopt lento ka step aside so I think imashi yami nje uANC yamlekelela ukuthi akwazi ukuthi aqhamuke lento ka step aside because bakwazi ukuthi bemqhelise well kuyasikhathaza sikhathazwa ngomthetho waseningizimu Afrika ukuthi kukhulunywa ngemethe serious kanje because mawukhuluma ngemali yentela imetha serious futhi okufanele uhulumeni engabe usahlala bavumelana eziparliament ukuthi ama matters asenkantolo athinta imali zabakhokhi bentela funa zinikwe isikhathi esingakakuphuma isinqumo ngoba ukuhlala kwalicala usuku nosuku noma leso sikhathi leso kusayimali yabakhokhi bentela lesetshenziswa lapho ukhulunywa udaba lomuntu o-abuse imali yabakhokhi bentela but ke umthetho waseningizimu Afrika because uthi uyafika lapha ngithi nje ngiyena ummeli by profession angiyazi but uyafika lapha uchazelwe ngalezi zinto zakhona uthatha imashi uyise khona enkantolo ufika uchazelwe ngokwalemthetho le yakhona so mhlambe don't you think ukuthi kuleki evidence because to me ithinto if uthi noma uma mina ngithi umkhatshwa untshontshe lamanzi you understand so ngine evidence ukuthi umkhatshwa untshontshe lamanzi yes so enkantolo uma ngifike ngipresenta i-evidence yokuthi nanga umkhatshwa impela sambone wathatha lamanzi then i-decision iyaphuma but then if ngithi umkhatshwa wathathile lamanzi but then angimbonanga mina umkhatshwa wathatha amanzi I was told by someone ukuthi umkhatshwa wathathile amanzi so ngikhuluma emoyeni there is no evidence esho ukuthi ngempela engingayipresenta mina engireport umkhatshwa so don't you think mhlambe kuyona yonke lento eyenzakalayo because to me amanye ama cases akhona especially athinta ama politicians they are politically motivated uyabona hence why mhlambe egcina engapheli ngalendlela esifuna ngayo but ekugcineni mina ngiyakhala because ngiyakhokha intela and intela le emushakala isikhathi icase lokho iqhubeka futhi nayo yes well okokuqala kule evidence one umhlonishwa uZandile Gumede ube political head mawumeya usuku kuumkhulumelo omkhulu kwamasipala yonke into eyenzekayo umasipala afuna uphendule ngayo ngakho umsolwa wokuqala amakhona izinto ezingenzeki kahle kwamasipala umeya ngakho uye okufanele asebenzisane nomthetho ukuthi kukhishwe lonto le because kusuke kungashiwo ukuthi ukwenzile lokho phathi ngumsolo futhi akushiwo ukuthi ungumsolo just because wena okwenza direct but since wena izwi lakho li final kuyo yonke into oyishoyo ungakwazi ukutshela ucity manager ukuthi akakufunele into ethize uyithole ungakwazi ukutshela udeputy city manager akufunele into ethize ayithole ungakwazi ukutshela uspeaker ukuthi ngifunele into ethize kuyikhansela ayithole so that is why ngaso sonke isikhathi kuchargewa yena ingaso sonke isikhathi kufanele kube nguye oba seyintweni lezo akusuke kusolakala ngazo well ke kule evidence I agree ukuthi ukudraga wecase kuyayimosha imali yabakhokhi bentela because njengoba ngisho nje ukuthi ukulokhu yo attend imali le yabakhokhi bentela and kuzokhulunywa udaba lomuntu ontshontsha imali yabakhokhi bentela ngakho ke njengoba ngisho nje ukuthi well umthetho inkantolo zethu asazi ukuthi kwenzakaleni futhi nakhona futhi lapho abaholi bethu okufanele lonto leyo beyixazulule beyiresolve abaholi bethu okufanele beyihlale phansi beyishayela umthetho ukuthi izinto ezithinta ukungcola kubakhokhi bentela kwaye enkantolo akuthatha isikhathi esingaka lolo daba lolo dlule because asikwazi ukukhuluma indaba yesela isikhathi esingaphekwe iminyaka evidence ikhona well ke ungifakazi uyawazi maningi ama cases akhona amanye ne evidence ukuthi nakho ukuthathile but uthola ukuthi inkantolo awazi ukuthi indaba ingambopheli ngizontshontshwa nje odabeni likaSenzo Meyo akwenza umqondo ukuthi nesikhona sonke endleni qwa isibhamu
but at the same time asazi thina sonke la endlini ukuthi ubani uthatha isibhamu. Now ke ngisho ukuthi ke we are not expect umthetho, we Yeah. don't know ukuthi yini into eyenza ukuthi Idrage kangaka le exactly matter. idrage kangaka isinqumo singathathwa. Yes mabel xoxa enkantolo ngithi phela kubuye babuye behlale bodwa kweCouncil engabi live, kodwa malixoxa icala siyalalela liphele, but emva kwecala bayohlala bona esiCouncil sebelidingida ke manje ngokomthetho. So I think Yeah. that's where ke thina ke sigcine ke singangeni ke khona. Okay. Former councillor uMamgumede okay waphuma, and then there was uCouncillor uKhawunda. Yes. And under the leadership kaKhawunda, you guys as the IFP were not happy again with the leadership kaKhawunda. I remember nje uNkosi he was very vocal when it comes to ama issues ayekhona under leadership kaKhawunda. Kuphazamiseke phi nakhona? Hey, yabona odabeni likaKhawunda well umholi, but njengoba ngisho nje uma umholi kuyahluka ukuthi fanele ulide kuphi. Lanto engiyenza kwisibonelo lapha ku different of leadership ku character. Kukhona umuntu well noma right kakhulu right umholi, but ayi ukuthi usungamthatha umenze umeya. Mhlawumbe uright as u city manager, lo mhlawumbe ufanele administration, wena ufuna ukumthatha umenze umeya. Uyabona ke abasebenza abaningi babe nenkinga ngaphansi kwe leadership kaKhawunda. Wenze kahle kodwa ka-transport. Well We can't deny that ukuthi wenze kahle ka-transport. KwaZulu-Natal. KwaZulu-Natal, of Well, course. that is why ke ngithi sometimes kufanele uyi-identify i-character leadership yomuntu. Uma uthi uyabheka kwa-transport, yes ube u-MEC but ubephethwe upremier. Okusho ukuthi ngamanye amazwi kufanele ahole but kufanele kube khona umuntu areporta kuyena. Ungamniki ipower yokuthi nje wena do you as a leader. So I think that's where ke uNC owashaya khona iblunder, because njengoba ngisho nje ama-crises amaningi lapha eThekwini ngesikhathi nje sikaKhawunda bekunenkinga ama-marshal left right back center lapha eThekwini. Abasebenzi indlela kade kukhuluma ngayo nabasebenzi, because awukwazi ukukhuluma nomphakathi of frustrated ukuthi awunamanzi, wena uzokhuluma noma yini uzothi yena ibhadi esinalo ukuthi imphakathi yakithi ayifundeli. You can't as a leader, because wena njengomholi one fanele ube sober. Laba abantu laba frustrated akanamanzi, okokuqala akagezile for 2 days, yekela ukugeza kadlile just because amanzi awekho. Akasebenzi lo muntu ufanele apheke, ufuna athenga amanzi, at the same time ufuna hamba yocononozela ukuthi ufuna athenge into azoyipheka. To that frustration now uzo ede yakho frustration. Now ke ngisho ukuthi ke umholi kufanele uhlezi usopa ngaso sonke isikhathi. Ezinye izinto kufanele uyicabanga ukuthi ube seyicathulweni zabantu laba abakuvotelile, because awukwazi ukuthi uvotelwe abantu but bese ungaba understand ukuthi neba uhlobo onjani labantu. Ngakho ke there is why ke ngithi ke yebo simaje senza kahle kwa transport, but bamnikeza umshini wami ehlula kakhulu. Mina nje ngizokusho nje ngingakunanazi wamhlula umshini umhlonisho uKhawunda walapha eThekwini ezumeya wamhlula. Ama-cases amaningi ayeqhamuka nayo, corruption eningi, uqashwa kwabantu abangaqualify occupy ama position amakhulu, ube umeya ube khona. Kuye ukuthi noma ngathi wake ungene kukhona, but mawungene ukhona uyayifuna i-audit yakho uma kuukuthi awuneliseki uyibize njengomeya, because wena responsible for everything. Uyazi ukuthi I remember at some point ngimi nomunye wabafethu engimaziwe, yabona. So umeya kwakumele ayohlangana with enye igroup, uyabona, igroup eyakade ifuna impendulo kwizinto ekwakuthiwe zizokwenziwa. Yes. Uyabona, wathembisa futhi nami by this time zokusebenziwe, then what delegate abantu ukuthi abazenze. So the guy nganginaye wayefonela umeya ebuza ukuthi u1 no2 no3 niwenzile yini, because kumele ngiyo reporta kulabantu.
esikhathini singange-hour or 2 hours ngine-meeting nalabantu. Only to find out ukuthi i-report abamtshele yona umeya ukuthi hayi khululeka meya, indlu ngiyalinganisa la, indlu siyakhile yonke into kufanele ivulwe indlu. Only to find out ukuthi indlu ayikazi yakhiwa ukho ngisho islab. Yes. So i-point yami ithi even kwesinye isikhathi where uthola ukuthi umislead abantu osebenza nabo bathi u1 no2 siwenzile yethu ungazange uze wenziwe. And ngibuza kahle because ngibuza kuwena uhlala kuyona i-council, you know ukuthi ezinye izinto niyadelegate sekutheni mazenziwe, and then bese nithola i-feedback or i-report, but thola ukuthi le report oyitholile osuyipresentile it's something wrong. I-council iconvene ama-committees. We have different committees. We have economic development, trade and services, human settlement, ethics, etc. I-council ukuthi ihlale iconvincwa ukuhlala kwama-committees with different departments. Ayihlali i-council ama-committees angakahlali because uyokhuluma ngani. Funa ama-committees, economic development uhlale ubuke i-economy yeTheku, how can we grow i-economy yaseThekwini. Yenza ama-proposal and kunama-council ahlala khona. Enza ama-proposal ama-officials siwatshele kulelo committee ukuthi I know this one ake nibuyele back, ake niyo researcha kahle, we don't think ukuthi lokhu umphakathi ungalekeleleka ngalendlela, anihambe niyo add 1 or 2 kanjalo nakwamanye ama-department noma nakwamanye ama-committees. Lokho ama-committees avumelene ngakho bese ke ayakucompile akusa-city manager. City manager akucompile, akusayine, akugxivize, akuse ku-speaker. U-speaker bese ekhanda i-agenda ye-council. Sesiyoku-approve ke kwi-council because i-council isishaya mthetho. Ezokuvuma ukuthi hayi lokhu siyavuma ke manje njenge-council ukuthi akwenzeke, ngoba ama-council ahlala kulama different committees. Ngiyahlala kwa-economic development njenge-council but angihlali kwa-human settlement. Ngakho kufuna kubuye ke manje kuze kwi-council konke lokade kuxoxwa kwa-economic development, kuxoxwa kwa-human settlement, kuxoxwa kwa-trade and services, akubuye ke manje kuze kwi-council ke kuzotshelwa onke ke ama-council manje ukuthi hayi kwa-trade and services sicabanga ukuthi sinyuse ngemali engaka ngenxa yalezi inkinga kanye izinkinga, kusho isihlalo walo lo committee lezo ebese sikuvuma noma sikunqabe sithi akubuyele back. Now ke ngifuna ukuyiphendula kahle ke leyo nto lapho ukuthi uma okay angibuyele futhi back before ngisi uma kunento ake ngithi bathi kunendawo yabantu abathungayo economic development afuna ukuyixhasa yabantu abathungayo afuna ukuyoxhasa khona before thina njengama council sithi agreed kunalento ebizwa nge-site visit, sithi cha ake email item officials sithatheni nisise kule ndawo qala siye kwindawo sifike siyibona okay hayi nansi indawo nampa abasebenza impela bayasebenza bese sibuye mhla sekuhlala i-committee sizobuya le item bese sithi agreed. Now ke ngithi ke umisleadwa kanjani unelungelo njenge-council ngoba phela ama-officials asebenzela thina lokho esikusho it goes. Uma sithi sifuna i-oversight siyayifuna i-oversight, angifuni ungitshela ukuthi leyo nto ikhona, no ngifuna i-oversight. Lungisa i-oversight ngifike ngihambe ngize ngizoyibona lo nto no nansi leyo nto leyo because ama-officials angama-expert phela angama-expert iwona lo msebenzi lo abawazi kahle everything, so ke befike ke besichazele ke but into sesiyibona manje ke ingakho ke ngithi mina well wahluleka because uhlula simple thing uzumisleadwe nje why ungacela i-site visit uhambe uyayibona lento leyo ngoba vele uma vele uyilivile ngithi ngiyakwazi vele ukuthi umholo oyilivile ezinye izinto ngizoyifaka nje la kule kunjaneni kwi-agenda ngithi hayi kunabantu lapha abafuna ukuxhaswa ngezimbuzi abale kwaXimba abafuna ukuxhaswa ngezimbuzi ezo100 knowing very well ukuthi ayikho kwaleyo NPO ayikho because ngiyazi vele ukuthi usihlalo le committee uyavela lapha ngeke azacele i-site visit ixhaswe into engekho. It's funny because eNanda kune project yasa stop 8 kwathiwa hayi izindlu zakhiwe kwakhishwa imali only to find out sekutheni I think wakusakhiwa indle eyodwa noma embili but ngeke ngadlula ke
nje ngabona ukuthi oh hayi ngathi sikhona into eyenzakalayo after ukhansela ukhuzwayo from iDemocratic Alliance waba vocal kakhulu ngayo leyo nto ukuthi why kukhishwe imali engaka sekuze requesta enye imali kwiCouncil but izindla zikho kodwa kuthiwa izindlu zikhona zibe zingekho but anyway I'm not there la ngiyakhona ke manje iqembu le Action SA under I leadership kaMncwango yes uzwakele supported by some other few small political parties abanama seats la amancane kakhulu bafaka emotion yoku insource kwama cleaners nama security kumasipala waseThekwini surely you remember that yeah and as I-council yonke isihlangene kwafanele kuvote yes did you guys vote against this motion or nanithi yes this motion kumele ukuthi yenzeke abantu bakithi aba insource umasipala laba abama security nalaba abama cleaners if kuukuthi na vote against why well sa abstain izizathu esasisenza ukuthi si abstain one emotion yenye political party emotion yenye political party ehambile yayo research ngayo thoroughly yangasinikeza thina ithuba lo ukuthi sihambe siyo research ngalento thoroughly okay ukuthi one ngoba okokuqala ukuyibuka nje noma ukuyikhuluma komuntu it's good kuhle yabona nje moyilalele hayi inhle na umuntu nje unako lokuthi awu sengizohola umasipala but asizokufika yini kwi crisis whereby sithi ama securities ama cleaner awaholile ndinyanga yesifole engaholile umasipala asizokubona yini ama security nama cleaner esezomasha emashela umasipala amasela afika aqhekeze knowing very well kuma apartment kamasipala knowing very well ama security awekho asizokufika yini mhlambe kuleyo nkinga efana nale so ngabayamazi kushuthi ibudget ayikho angisho ukuthi ibudget ayikho but ngisho ukuthi into eyasenza sa abstain ingenxa yokuthi sasinga researchile ayisinikezanga isikhathi Action SA yokuthi ake siyo research lento ukuthi iyenze ngempela yini but sithe uma sesiresearchile ngoba uma uresearch into ufuna uyibheka ukuthi yenzeka kuphi lento isuccessful yini ngizokhuluma ngeJohannesburg iJohannesburg yaba insource from 2009 yaba insource only 7 months yababuyisa back why ibudget yabo yayingenayo lokho ngama apartment kamasipala mangaka ama apartment kamasipala akhona malini okufanele umasipala ayinikeza ngoba okokuqala nje uma uzoholela security i-minimum wage file uyimithe so lento mhlambe ke eyenzekayo ubona ukuthi khona security leholo 4000 khona fanele uyimithe minimum wage yakhona kwa security kwi-period kaMashaba uyenzile leyo nto uyabona yes and the period kaMashaba I think it be around 2019 or so angithi ke ngiyavuma ukuthi wayenza but iyalast yini ama challenges akhona aye kanjani ama challenges ababhekana nawo ukuzokwenza lo so that is why mina ngithi ama securities we don't have a problem akwenzeke but lento kufanele ithi uNational Treasury kufanele simbize sizohlala naye phansi sikhulume naye simcele ukuthi akayibudgetele ama cleaners kanye nama security ukuze uNational Treasury kube umthwalo wakhe ngoba iqiniso ukuthi maningi ama securities emfowethu angajabule ngokuthi asebenza einkampanini afuna ukuthi ugovernment awa insource but siyakufisa lokho nathi kakhulu njenge IFP but umbuzo uthi sesikwenzekile kusujabule but uzokujabulela yini uthola ukuthi umasipala usenamali yokuthi uniholele
so ke kuzobe kungasemnandi Yeah. umuntu uyofuna ukubuyela back as I speak kunomasipala abahlulekayo ukukhokhela abasebenzi babo bayahluleka ukubakhokhela abasebenzi babo Okay. ngenxa ukuthi i-budget ayikho Okay, abazange ba-communicate kahle no-National Treasury. Yeah, okay Mkhatshwa. Kuzomela ke ukuthi ungifundise la because mina I'm just an ordinary member. Yes, Uyabona yes. angisilona ikhansela. Yes. Now ustressless unethenda. Yes. Uyabona? Yes. Yokugada amabhilidi kamasipala. And every month uthola 100 million. Yes. Uyabona? Ngokugada lamabhilidi. Yes. And ngikhokhela ama security wami ngiwanikeza u3000. Mina ngisuke ngilele ekhaya mind you. Yeah. But mina umasipala mhlambe ngucharge pay security mhlambe ngucharge u10000 ngesibonelo. And sengibe nethenda kamasipala for more than 3 years. Yethu umasipala uthi budget ayikho. Why umasipala ungayikhokhela direct bona labantu because imali ikhona. Umasipala uyakwazi ukukhokhela ustressless. Ngokuthi kubuyena owenza lo msebenzi. Yes. Well, mhlambe ake ngichaze kanje. Lento. Ukuqala ukuzovula idepartment entsha kwamasipala. One, it cost money because akukona kuphela ukuthi kufanele ama security nje wathathe uzothi hayike ibanika ama security ethu. But kune department umasipala ufuna ivule. Kunama resources okufanele awathenge azometer isecurity. Kufanele athenge izinto azoyi-owner kube ngezakhe. Ake ngenze nje isibonelo njengometro. Uma uthi uyawubheka umetro kamasipala. Now ke ukuvula into eyisecurity yakho umasipala kufanele kwenze zonke lezi zinto lezi umetro anazo okungezakhe. Kufanele even nala ku security umasipala kube zakho ukuze ameet ama requirement ukuthi esengawa own ama security kuba awakhe. Umbuzo ukuthi ingabe ke ikhona yini lo budget plus salary ama security. Number 2, funa uwa maintain. Funa uyi-maintain lezi insiza kusebenza zabo. Uma ake ngithi mhlambe ibhamu ziye ku service funa kube umasipala osalezo ibhamu ku service plus isalary yalomuntu ayingadinteki. Awuyibali isalary yalomuntu. Funa uhambise ibhamu ku service. Funa uhambise imoto zabo ku service. Everything yabo abayisebenzisayo as security. Ifuna ukuservice, ifuna ukumaintain. Awuyithintile inokunjani isalary yakhe ayithintiwe. Umbuzo ke uthi ingabe umasipala unayo imali yalokho monthly including isalary kalomuntu. What is cheap ukuthi ngikhokhela uservice provider noma ngikown mina. Okay. Ikhona yini ingcindezi futhi kumasipala yalokho ngoba umasipala phela izinto akazenzeli yena ngokwakho ukuthanda but kufanele kube ingcindezi yabanikazi bamasipala ngoba uhulumeni nabantu. Ikhona yini ingcindezi ethi hayi no ngiyasibona isidingo lento iyayiphazamisa iservice delivery. Now iyayiphazamisa yini service delivery indaba yokuthi ama security awa insourciwe umasipala. That is number 1. Number 2, ingabe kuboke abasebenzi kuyikubona kukhona yini okuyingcindezi kubona abathi cha impela umasipala akasi insource. Ngakho ke ezinye izinto lezi engithi i-action yesayizange izisinikeze ithuba lo ukuthi nabo si-engageane nabo sibukisane lezi zinto lezi up to a point where sithi ke hayi ke manje ke cha lezi zinto lezi ke sesingayesa. Ake ngibuyele nje futhi usakuyona i-action SA. Action SA ike propose indaba ukuthi iTheku sekufanele libizwe ngeMangosuthu municipality. iTheku lihlonishwe ngakho. Well mawuthi uyabheka mina ngiyazi ke uzakwethu umncwango. Umncwango angaqhamuka nemotion manje. Aqhamuke nemotion manje angene ku social media athi uyipush akayiphushe nge social media then bese uma umholi akufanele uthathe inqumo ngenxa yengcindezi. Musukucindezelwa e-social media. Akufanele thina njenge-IFP sigcine sesinengcindezi njenge-social media no. Kufanele njengoba umholi ufuna ngathi sonke isikhathi usopa. I-consultation uyenzile yini? Uyile yini waphinda angena wayocela ngoba umuntu waphinda angena unomndeni.
umntwana waphinda angena une-political party kade kuyona, umntwana waphinda angena unesizwe Nayi rejecta leyo. azange size si-reject Na-abstain? No, Ayikafiki lapho. yagcina ingangena bayifaka emotion but yangangena ayikangeni Okay. but ngikutshela bengisho izinto azenzayo ama-motion afaka but akaconsultile akayanga kwaphinda angene. Uma uphinda angene umntwana aphinda angene uney'ngane ayizele, unabazali abakhona abangamzali but abayizihlobo zakho of which is indlunkulu. Umntwana aphinda angene une-political party akade ephethwe kuyo anayo isungulu okungeyakho, abakaze beconsultwe bonke labo bantu but ifuna le motion ingene le motion le i-IFP besiya abstain besethi ayinithi mbonileke even u-IFP akazange azayisupport emotion ekhuluma ngomholi wayo. Now ezinye izinto yingakho ngithi umholi akufunakali uphathwe ingcindezi, ezinye izinto zicabange nje ingqondo yakhe isober naye futhi mawusithola isikhathi lo muntu okhuluma nathi no ndoda. Ezinye izinto now uba umncwangu i-pressure ka-social media kanti uyayithanda-ke bantu ukuza kwethu-ke nayo social media. Ukubona ngithi uyafisa engathi engahlezeki kuyona adlanga umncwango. Okay, now as amakhansela e-IFP ahlala kwi-council kumasipala waseThekwini 10 no 17, what is your take ngendaba ye-Godeben? It's been years structure sikhona, yabona, and okubuhlungu kakhulu imali yabakhokhi bentela iyona iyasebenza lapha yana, and ngiphatha kabi lento because nami ngumhlalo waseThekwini. Kwenziwa zonke izinto za right, mind you, one there is imali ephuma because kunama security agadile, yabona. Number 2, uma uhamba ngoDumisani Makhaya ama lights awasekho, yabona, brand new lights, street lights, shuni ngamanye amazwi kufanele kuthengwe amanye. Number 3, uma uya ngakwaMashu umgaqo obukade wakhiwe, uyabona, owakhiwa ngemali. Why Godeben as ingakasebenzi sekuphela iminyaka? Usuphinde wabhidlizwa because kuya renovate noma kuyalungiswa khona lapha kaMashu, uyabona. Again kusayimali leyo, but iGodeben ayikho. Bekunabantu nje bebekade behambile beye phesheya kuthiwa kuyofundwa, ngazi bese behamba isikhathi esingakanani, and lonto i-approve yinina as council. So ngifuna ukuthola ke nina njengamakhansela ayi-IFP ahlala kumasipala waseThekwini, nimnguphi ngeGodeben? Safaka emotion ngo-2023, emotion ethi iGodeben sisacela uDepartment of Transport ayithathe ibe kuyena. Emotion yethu yahlala but ukuhlala kwayo yase icelelwa ukuthi isacelwa ukuthi ireverse iye committee iyoxoxa khona. Kwaphakama i-council yaphakamisa leso siphakamiso leso yathi icela ukuthi ayike ibuyele ekomidini ukuthi iyoxoxwa khona. Akube yikomidi elixoxayo ukuze laba, ngoba into eyasenza nathi savuma njengo-IFP ukuthi ayikwazi i-council ukuvuma into ukuthi impela ayiye lapho but ingazange ize icutshungulwe kahle. Savuma sathi I know ayiye kwi-committee because i-committee inawo wonke ama-expect lawo ngama-officials azoyi-driver up to a point where iya ku-Department of Transport. Now yahamba yabuyela back yaye ekomidini, i-committee la i-driver yahamba yaze yafika ku-Department of Transport. U-Department of Transport njengamanje useyinhlelweni zokuthi iGodeben ayithathe, but uma u-Department of Transport ayithathe uthi uyafuna ukuyithatha ukuthi yena akayithathe ayiqhubeke, but i-issue esakhona ku-national noma ku-province? Kwi-province. Okay. Kwi-province. I-issue ke esakhona ethi uma ke sengiyiqedile i-operator, who will take care of it? Udaba ke lapho ke njengamanje ukuthi ke it's fine ngizoyiqedela mina ngiyenze i-operate, but who will take care of it?
usiqhubeke yaphambili. Mind you kuzobe kukhona phela imali ezobe iqhamuka lapha ezoba i-return ngabe uma ngiqhubeka uthi wena the kuleyo mali ayize kimi ngoba phela uma phela ngiqhubeka nayo mina si-operate leyo mali ufuna ize kimi noma uma wena usise ngiqedile ibuyeza leyo mali ize yakimi ingabe uzokwazi ukuyi-maintainer ukuthi ibe kulesi simo lesi. So ke ilezo ke izinto ke ezisachekwa but utransport wayiphendula inakunjani emotion yethu we province now ke isakuye ke kusadingidwa lokho ke edifana nalento ade ngisho le yama security ukuthi awukwazi into ukuvele uthi hayi no ngingayi-maintain ngoba umbuzo uthi pho indaba ungakwazi ukuyiqeda manje. So ke that is why the province ethe angingajabulela ukuphela ukuthi uthi ngiyayithatha but ake ngibuze kulo ukuthi uzokwazi yini ukuyigcina ikulesi simo lesi umuthi angeyibuyisele kwena. So ke i-issue ke ilapho niyasilimaza kodwa Mkhatshwa as politicians and futhi as amakhansela. Yes. Because why kwaze kwaqalwa ukwakhiwa indaba yeGodeben ingavunyelwananga? Well kwakuvunyelwene mnewethu you know uma iproject izoqala kuza onjiniyela abaningi bezobheka indawo isesimeni benza ama cost up to a point where bethi I know nanka ama cost and lawo ma cost lawo abasho ukuthi yiwo ngqo ahlezi ngaso sonke isikhathi estimate bethi hayi around la le project le izophela. Uma ke project ingasapheli efana nayo nje iGodeben uma I project efana naleyo ingasapheli sekufanele ke kubuyelwe back ukuthi kungenziwa njani ukuthi kuedwe imali la. Ingakho ke kugcina sekunezinto ezifana no reprioritization. Uma kuthiwa ke reprioritize ukuthi economic development awusiboleka loya 10 million wakho walapha waka SMMEs sisuke sibheka into department esibonda ayiphuthumi kakhulu si reprioritize it hayi SMME manje sekungena ibudget sizoyibuyisa le mali kwena shuthe wena iyothi ngena imali yakho then sobe sesi okay Mkhatshwa now ke le egcineke ingapheli ibudget yayo ingakanani uma si reprioritize ingabe izoyimitha yini noma sigcine si reprioritize ama committees amaningi agcina well ke siyakuvuma ukuthi yebo kwa under price instead wokuthi ibekwe direct but njengoba ngisho ukuthi onjiniya nabo basuke bengayibeki imali direct ukuthi cha nansi into nje zezentize zikahulumeni kuhlezi kukanjalo. Okay, yes, yabona nje mina njengomuntu obuka ngaphandle, tell me if I'm wrong. I-issue yeGodeben akusiyona imali kodwa i-issue yeGodeben sekutheni kukhona abantu ekufanele bahlomule kwiGodeben but kunezivumelwano engavunyelana ngazo. Tell me if I'm wrong. Well thina ngehlo likahulumeni into siyibuka ngokahulumeni ama issues afana nalawo ngangakabi ikhansela kodwa ngiyawazi ngoba ngiyakhumbula ukuthi phakathi kwakhona inhlangano le naba labani kwakuthiwa bathatha imisebenzi ngenkani. Okay, kwakukhona nabo lapho phakathi kukhona nabo lapho phakathi yaqoqwa nje ama business forums amadela yes amadela yonke lonto business forums ikhona but ngicela ukuthi ngixoxe ngokwamanje mina sengikhona ke manje ngokwamanje sengikhona ukuze izoba nje effect right. Well sayibiza lezi inhlaka zonke sayibiza sahlala nazo phansi sathi hayi amadoda one niyasebenza nani njengoba nisebenza nani nifuna ukondla imndeni yenu kodwa okufanele kungasuke engqondweni zenu nasemakhandeni ukuthi yonke lento eniyenzayo niyenzela abantu inxushunxushu zonke enizenzayo abantu abasafarishayo abantu so kwaxoxwa nabo now and indlela okwakhulunywa ngayo kwavunyelwana ngayo nendlela okufanele kusetshenziswane ngayo
hayi kwavunyelwana mnewethu. Lokho ngikushiso ukuthi angithi uzoyibona uma sesiqedile ne Department of Transport esethi ku Department of Transport no sengiyayiqhubeka ke ukuthi kuyokwenza kanjani. Iyo nje iqale iyobe iqhubeka because iselukhona uhlelo lokusetshenziswa ukuthi kuyosetshenziswana kanjani ngoba bekubangwa nje imisebenzi lapho ngoba mfethu uyabona nje ukuthi uqala ukuthi hayi le glass yokwakhiwa yimle wena khanya lesi sigubhu lesi uthi mase ungena usubonde ayazi yesigubhu inkulu bekinje lokho ngoba kuyi glass izoba inkulu wena ususheshe waqeda usufuna ukuzongena nalapha manje no ndoda wena kwakho usuqedile then dad okwami lokho sengiqhubha sokeke waqala lapho ke i-confusion but ke engikholwa ukuthi ilungile but ke sizokubona kahle u Department of Transport mase ebuyile sebevumelene ukuthi kuqhutshekwe. Okay, well nje ngiye ngathi njengomuntu ongazi lutho osuke eyibukela nje izinto but I know ukuthi abantu bamatekisi bazoshayeka kakhulu ngeGodeben. That's for sure. That's for sure. And Footnote Association oyi1 olanga phakathi eThekwini angikhulumi ngawo but ngikhuluma ngo-association okhona emalokishini. Khuluma ngeClermont, you know, khuluma ngeNhanda, ngoMash kanjalo you understand. But ke kulungile, that's a story for another day. Now sesivala ke asivale ngeThala. Yes. Nimnguphi as IFP because I know lo daba olu close to inhliziyo yenu. Yes. As a political party because ukuba khona kweThala it was because of umntwana wakaphinda ngene. Yes. Right? So nimi kuphi kuma stories umuntu awazwile I think uKhuyiman makuthi angiphazami kahle I hope igama lakhe ngilisho kahle analyze indaba yeThala uthi into eyenza ukuthi kuze kuqala iprocess liquidation indaba yesystem yaseThala ebisi outdated and there is a tender eyaphuma to IT company. I think it was around 27 or 37 million. And lo IT company akaze ziwenza umsebenzi and iThala alikaze lize li report leyo nto. Uyabona which is management. Number 2 kunama political noma kunama politicians nabo business people aba political connected ebebethatha huge loans from iThala and bese bengayibuyisi back lo mali and then bese iThala opta ukuthi li write off lo loan leyo bese liku lista as umuntu ohlulwa ukukhokha isikweletu but imali ayizange izibuye so nje all in all i liquidation yeThala it was because of mismanagement. Yeah. Well, ibhlungu indaba yeThala. Ibhlungu kakhulu ngoba qiniso lithi abantu abangama custodian of protecting the legacy of Mangosuthu Buthelezi it's IFP of which is us. Makubiza ukuthi kufanele silale emgaqweni unyaka wonke we will do so. We will do so. Futhi if in fact angithi akekho umuntu nanoma ngabe ngingaqhamuka uhlobo luni lomuntu enza ukusabisa ukuthi masivikela umlando kaMangosuthu Buthelezi can fear us. There's nothing will make us to fear. Nothing at all. Because la asikhulumi ngento benefit ka IFP. But isikhuluma ngento benefit yabantu bakwaZulu Natal. uMangosuthu Buthelezi wadela impilo yakhe ubukhazikhazi engabunayo. Wayedela abantu bakwaZulu Natal nabantu base South Africa. Now if abantu bengakuboni lokho noma bekundermine it is not all of us esinjalo. But ke ngifuna ukuthi uMEC wakaKhokta umhlonishwa umfundisi uZondi usinikezile isiqiniseko ukuthi udaba lwaseThala luzolunga and iThala lizokuvalwa.
Okay. Lokho ngifuna nje ukusho njengomncedi sinqumalo oyikhansela eThekwini oyilunga leIFP uMEC uZondi comrade wami ngenxa ukuthi share membership eyodwa. I want to give them the assurance ukuthi daba laseThala luzolunga. Daba laseThala luzolunga luke laba political motivated ngoba uma ukhumbula kahle daba laseThala akuyona into yamanje. Ngo 2014 into eThala akuyona into yamanje. Well ngayo njalo ipolitiki but uyabona ukuthi ke bebefuna ukuzama ukuthi let us finish it sekuyibona abaphethe kanti abantu abazi ukuthi impande vele bengasekho bona bese bebona nje isiqu kanti isiqu sibanjwe nje izintambo bebefuna nje ukuthi makungena thina bese siwa bedawo la bulawa yinini iThala. So okay, so uma uthi political motivated, are you then saying ukuthi kushuthi leyo nto iqhamuka kwi-ANC because ibona abakwi without fear of favor. In fact iANC ukuba kwemission yokuqeda ngoma ngosuthi ubuthelezi into endala, not today, not ngeThala. Okay, is it provincial or national? Everywhere. Especially kule yeThala. Everywhere, national, provincial, because even right now unational unational treasurer ofana ngabuya intervene ayilungisa indaba yeThala, but without fear of favor uANC ukwemission yokuqeda nje ngento kaMango into ethi nje Mangoso uthi ubuthelezi ayiletha ngoba nakhe ufuna ukusiza abantu abamnyama. uANC ufuna ukuyiqeda lonto leyo, uyazama by all means. Then into nikwipower kodwa Mosi umkhatshwa with iIFP especially kwisifunda saKwaZulu-Natal nakunational, you guys are sharing power. Ngiyavuma. So that is why ngithi mina uMEC waka economic development and tourism umnumzana uZondi uthi udaba lonzana leThala uzolungisa. Ngiyavuma manje ukuthi yebo, kodwa ngisho ukuthi uqala kokwenziwa lento akuyona into yanamhlanje njengoba isikhulunywa, into yango 2014. Yes, so ke inkulumo yami ke ilapha, kodwa okuwukuthi iThala udaba luzolunga alizukuya ndawo. Lapho ke la ngiyaba abantu nje baseningizimu Afrika, I give them the assurance lizolunga. But ke ngisho ukuthi lento le I political motivated, it is NC when asikufihli lokho. uMangosuthu zonke izinto, mind you, iMangosuthu University uNC lately previously ubefuna ukuyishintsha igama. Ubefuna ukuyishintsha igama ibizwe ngomxeke just because yonke into eyafika noMangosuthu because uMangosuthu ayikho into ayiletha KwaZulu-Natal eyifuna ukusiza eyabenefitisa uIFP noma eyabenefitisa abantu bakwaButhelezi, but most of it yabenefitisa abantu bakwaZulu-Natal. Umshiyeni lo awuqamba ngomalomo wakhe bebefuna awakhe abaqala kwaqamba ngomalomo bebefuna ukushintsha. Now ke ngisho ukuthi iThala akuyona into enje, into endala la kudlalwa ipolitiki okubhlungu, kudlalwa ipolitiki ngabantu abawu 259,000 aba-investile kuleli bank, abantu abamnyama, same people aba benefitile, abana plaza, abanemizi, abashadi, abana yonke into balapha kwaZulu-Natal aba-benefite ngayeli bank. Lalo muntu ngoba lapha kuliwa nje nomntaka magogo la, kuliwa nje nomntaka magogo ukuthi waletha lezi zinto lezi wazenza, then ke induku ke but ngilokhu ngikushilo akubenefit iThala. iIFP ayibenefit lutho kwiThala, iIFP ayibenefit lutho kweMangosuthu, iIFP ayibenefit lutho ngomshini, iIFP ayibenefit lutho ngoNgoye, nothing. iIFP ayibenefit lutho ngoMajuba college, iIFP ayikaze benefit lutho ngoGqikazi, iIFP ayikaze benefit lutho ngeParliament laKwaZulu-Natal. Everything ubeyenzela abantu bakwaZulu-Natal. iIFP ayikaze benefit lutho ngamapholisa kwaZulu-Natal, iIFP ayaze benefit lutho ngothisha abangena beno standard 8. Sasingabenefit lutho konke sasikwenzela abantu bakwaZulu-Natal. iIFP ingabenefit ngalutho ukuthi abantu abesifazane nabo sekufanele bebe ngabaholi njengoba bezinduna. Sasingabenefit lutho ngaIFP, but sasikwenzela abantu bakwaZulu-Natal ukuthi ababenefit. But now sekungazathi kubenefit lezi zinto zishawa ngoba kubenefit iIFP, esifu ikhona imali ephuma eThala ihambe yoxhasa ama campaign kaIFP. Even a cent akekho nomuntu oyi-card credit member eThala umsebenzi wakhona, no one. Mhlambe ke bakhona but
ngisho ukuthi labantu abantu nje uma ngosuthi akasheni akaza ukuthi ethala kuzosebenza abantu abayinkatha. There's nothing like that. Kodwa ke okay lungile izinto ngiyakuzwa kodwa manje ayinikhathazi nina because ezinye zezinto especially isure uKhoyimene esikhathi ene interview nabanye usho izinto mina nawe sizibonayo in terms of system yasethala. Yes. Outdated you know there is no way in 2025 ungaya ebank uyodeposit imali ufike ubhala islip phansi. True. Uyabona? Well ngifuna ukuthi ke stressless futhi nabalali nje bonke emakhaya. Sure. One, akuyonto efanele yenze uma ngosuthi leyo. Akuyonto efanele yenze but ugovernment ofanele abe involve kulonto leyo. Uma ngosuthi njalo into ayelanda wayethatha ine ugovernment at run it. Akukho akuthatha wathi kuzoba private kuzoba okwami. Into ka government. Ugovernment must take care of it. Awukwazi amanye amabhenki ngeke ngize ngiwabize ngamagama ngoba wakhokhela ekhaya but awakwazi amabhenki ukuthi la efonini yami ngikwazi ukwenza yonke into ngihleli la but when it's come to Italy file ngekhona abasebenzi bakhona ugovernment uthuleleni yini ayithulela ugovernment ngoba ugovernment uyazi njengoba ngisho nje ukuthi uyabona njengoba uMEC kuyena involved that means that thing is political. Iya report wafuthi ke wazi kahle uMEC babethuleleni all along babengathathi ngani ngoba njengoba ngisho ama officials angama expert why bebengayi kuma accountant ukuthi aba develop isystem babethuleleni babekwenza lokho purposely not ukuthi babengakwazi babekwazi but kwakwenziwa purposely nami ngiyavumelana nawe naye futhi umhlazi ngiyavumelana naye outdated you can't ukuthi file ngiyekhona ngiyopha ngibhale ngesandla iphepha kuthathwa iphepha ligxivize libe uma kungasha ibhilidi then ukuthi akekho anginandawo lapho engathi mina nginemali engaka la but ngisho ukuthi ke kwakwenziwa lokho purposely. Okwesibili ngifuna ukusese ngiyixoxile lolu daba lolu lwethala ngifuna ukungena kancane but I want to begin by congratulating nje i-class of 2024 but ngifuna ukuthi izikole ayeke ukuvilapha. You see labo line laba bakhandeka la ema university ifault izikole. Why bengamemi uCAO ukuthi akeze ezofundisa izingane ukuthi apply kanjani? Why bengamemi onke zonke lezi izikole bebe nabantu ko-DUT ko-Ngoye kobani beze bezofundisa izingane ukuthi how to apply izingane ukuthi mina nje ngiapply mina uCAO ngatshelwa mina a month before bezofika kwathi wasiphathe 150 ukuze uCAO uzosapply washona konke lokho kwashona konke lokho nawe ngiyalihlaba ikhwela uyabona nje kuze kuzolimala izingane ko-DUT ngenxa nje yabantu abalwa bot asikho isidingo ingane yoba iye kuma walk-ins isuke ekhaya ilale emgaqweni asikho isidingo izikole ke zibe hands on ukulekela odadewethu abalandela abantu laba futhi nakhona yabona nje nazo nje izikole yabona lento lena yontuzana yo waiting wathi lokuthi waiting angithi into leyo okufanele ngabe izikole zikhipha abantu not ama university but izikole hamba uyocela intuzana iDUT ukuthi DUT sacela futhi ufike esikoleni sami esosibani awuzochazela ingathi uma usu-applyile uma intithi yikuphi ofanele ngikwenze kanjalo konke ukugwema yonke lento le eyenzeka lapho ukuze ingane yazi ukuthi noma kuthiwa ngiphase kahle kanjani kodwa uma nginga-apply nazi izinto engizobhekana nazo nazi lezo because yonke lempilo esukayo la eyenziwa yilaba beyibomvu nalaba abantu beyelo kuliwa kubangwa laba bantu laba kubangwa futhi kubangwa lo muntu lo abangazi nabo ukuthi isikole uzosithola noma ngeze ukusithola kwayona ingane ayazi uma izosithola noma ngeze usithola ngakho ngiyalihlaba nje ikhwela ngiyabacela othisha nenduzane nazi inyunyana onathi osathu bonke sacela ukuthi abayikhulume lento lena ezikoleni ukuthi izingane abayilethele lezi zinto lezi nathi ke ze IFP Brigade Special Light sizazoyihambela iprogram yethu nje le esifuna nje uzoyisebenza ngempela sihambele ezikoleni sizocela ukuthi ongcono nikani thina ke lo msebenzi sicela ukuthi isikole sibani ucela usinikeze isikole sizokulandela izikole thina sikulethele zona uzofundisa nje ugrade 12 ngoba by June vele ufuna beapply
yonke le nto le. So i program sizoyenza sizoyiqala nje makunje February nje seyingena ingane saqeda nje ukuyilekela ekurejisteni, then by February up to the end of the year sizobe sikule program. Uyazi ukuthi as political parties wena zwethu kufanele yabo nje ukuthi kuna ngisazibiza ngalento ngesilungu kodwa where ingane zihlangana khona uyabona ukuthi iyenzeka egroundini emagogo kaMashu uyabona elidwa usisizinhle umbatha right ukuthi iyenzeka emagogo. I think yenzeka la around I think July lapho right. Yes. So as political parties uyabona because bonke labo CEO nana basuke bekhona lapha yana. Yes. Uyabona la ingane ziqwashiswa khona ukuthi ubhalisa kanjena yonke leyo nto leyo iCareer Expo lengishoyo right we kulandwa khona nabantu abaqhamuka emkhakheni yahlukahlukene yabo but angaze ngibone a political party sukuma yithi ngifuna ukusebenza nani into engizoyenza mina ngizophusha ukuthi kube namabhasi azophuma ekulezi izikole lezi uyabona kulandwa ingane zigcwala bazikwazi ukuthi ingane isizakala yabo just to avoid lento eyenzeka la eDUT. Yeah. No, well, I think nami ingakho nje ngiyikhuluma lonto ukuthi I think ifile siyithathele thina siyibambele ngoba angikusho ke mina lokhu umsakazi siqembu la AFP asilona iqembu elinenkece asilona iqembu elinemali well as amanye ama program noma wabona ukuthi mahle ufisa ukuthi walekelele but ungazi ukuthi uzowalekela kanjani but ugcine nje ngokuwa motivate nje ukuthi no bafethu enikwenzayo kuhle qhubekani nikwenza. So that is why most of our programs gcine siyibambela thina ngezandla zethu or else siphoqa uhulumeni ukuthi no uhulumeni lokwenza because phela vele umsebenzi weopposition uwodwa ukufaka incindezi kwi leading party ukuthi inikeza abantu lokho okungokwabo yiyo nje umsebenzi weopposition. Now ke ilokhu ke nathi esikufuna ukusukumela ukuthi no ngoba sinayo access phela ukuthi siyiyele ezikoleni siyiyele emavasithi no abakwenza ukwenze njalo si supporta khona lokho okwenziwa yilama NPO ngalama awareness le ama expo anduzani abawenza. So ke kusayi support ngoba nakho futhi siyofika esikusho ukuthi noma ke kuthiwa lokho akuzwanga wakubamba konke manje kukhona indawo yokuthi endawo ukuthi cela nje abazali kuphe nje imali yokugibela uhambe uyothola yonke leyo information efana naleyo. Kulungile khansela sibonge kakhulu ngicabanga ukuthi sibe nesikhathi esihle mina nawe but ke ngine present for you ke ukhansela wethu bona umasipala sethu. Ngikukhumbuze njalo kule Imbizo podcast khumbuleke ukusubscribe la so that uzokwazi ukuba ingxenye yethu ukwazi ukubona ke nezinto ke ezenzakalayo and then ukhumbuleke njalo ukuthi ke sikulethela ama episodes every week or every 2 weeks sikunikeza ke ilokhuzane episode. So I know mfethu asibonge mfethu ngokubamba nje mfethu iqhaza mfethu ukuthi ufike la mfethu yazi usebenzile mfethu siyabonga kakhulu mfethu usiyofike ke usichome lapha yana kuwena uzosichoma kwakho noma uzosichoma elokhuzaneni neofisini lokukhansela. Lesi usicabangela kodwa ke sifanele indawo ekhethekile. Yeah mfethu. Sifanele indawo ekhethekile lapho engiyosibuka khona njalo. Sure. Sifanele indawo ekhethekile lapho ngiyabonga khona. Hayi no wakwethu mfethu siyabonga khansela siyabonga kakhulu. Alright guys khumbuleke ukusubscribe alright kwimbizo podcast phela ngifuna ukwehla necamera la ngingashiya icamera phezulu ngehle ngishone ezantsi okay khumbule ukusubscribe kwimbizo podcast usilandele naseinkundleni kezokuxhumana siyakwazi ukuthi sitholakale usilandele njalo ke sikulethela ke le episode. So I think next week sizobe sihleli ke nelinye lamakhansela or a politician make sure ukuthi uyasilandela uyasijoyina ube kanye nathi. Godspeed.